everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, bambongeleke kakhulu abantu ubaba Sibonile Ngubane odume ngelikakhathaza amanye amadoda okuyindawo ke ayedlala kuzalo. Njengamanje ke udlala indawo kaDifa ongumnyeni kaMamzobe laphana ke kumkhokha. Njengoba ke kade kuyinkonzo kaJuly eManazaretheni miningi ke imhlanganiso yenziwe phakathi kwamakhosazana kanye namakhosana lapho ke kubonakale nobaba Sibonile Ngubane ebambe eyakhe indodakazi ngesandla eyisa kwinkosana ke okuyiyona eyikhethile osekuseleke usuku lomshado ukuthi ke babe indoda nomfazi ngokosiko ke lwamaNazaretha. In a post ubaba uNgubane ubonga indodakazi yakhe ngoziphatha kahle wayisebeka ke kanje: fundisa indodakazi yakho ingazoni, wena ke indodakazi ubolalela izifundiso zabazali bakho ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho uyakubusiswa eganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Ngiyabonga mntanami, ngiyabonga ndodakazi. Baseke bemfisela ke umendo omuhle ke undodakazi abantu khona laphana ke ezinkundleni zokuxhumana basibebonga nokuyiphatha kahle kwakhe ke njengoba ke eseyogana ke manje. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.